Ulaphela. Okay. Wetira nino socks kodwa ninomsindo. Ninomsindo. So ngiphakathi komhlane nembeleko. So uba umhlane bani mbeleko? Mina ngumhlana. Ngiyabhalansa kumina. Hayi. Uzobe imbeleko wena ngizosapota. Mina nawe yithi abazali balo. Oh! Angazi, angikho sure. Ngibuze ukusho ubani umhlane ubani mbeleko. Yabo J Dodge. Yeah, phendula. Mina ngumhlana wena wini. No, mhlawumbe fanele kube yimi nawe. Okay ke, mina ngibe imbeleko. Yeah. Kuyongisiza ukuba imbeleko ngoba ngizokusupport. Yabona le. Oh noma mhlawumbe umhlane nembeleko. Oh, yonke Ingane seyifika phakathi komhlane nembeleko. Yimo phakathi nendawo. Okay. Yeah. Awusenkhohliwe siyashusha. Ngiyazithanda yo. Sorry. Okay, bye. Bye. Currently siyasonta. Muwazi siyasonta. Oh yes, fanele sisonte because it's the inward veneration of the conscience. We tap into the conscience, and now that is the cultivation of morality, the application of virtue. Kusho ukuthi umfundisi shumela ngalawo magama lawo. Yes, and the complete eradication of hatred, greed, and jealousy. Makuthiwa sin, a sin. You know what a sin is? Izinto ezingena abantu. Yizo lezo zinto. Hatred, greed, and jealousy. And then the other thing we pray. Before we say bye, the other thing we pray. Prayer is the absolute connection, and meditation the ultimate medication for spiritual elevation and mental purification. Bye bye.